nibe msulwa ningabi nacala kuze kufike usuku lukaKristu nikwalezelo zokulunga ngoJesu Kristu ukuba uNkulunkulu adunyiswe abongwe. Nisenkonzweni namhlanje angithi ukuba kwenu senkonzweni kunikeza kuphi umdlandla njengamanje umdlandla elutholayo ngokwasenkonzweni muphi umdlandla elutholayo ngokuza enkonzweni? Ukuza kwakho enkonzweni kuwusuku lokudumisa yena uNkulunkulu kuwukuthi ke Nkosi namanje imanikini ngiza kuwe kodwa wena uzombamba ungigeze ungotawote ngibuyele endaweni le wena ukhuluma ngine kuyo. Ngiyacabanga ukuthi because ivume zonke yilowo nayelowo oza enkonzweni ngiyacabanga ukuthi nala inhliziyo ibe negqubu, nala inhliziyo ibe nokudlonda, nala inhliziyo ibe nokunyathetheleli. Kodwa uma usungenile ngenkonzo wabuka lelalathi wabuka lesaphambano kukhona okushintsha empilweni. Sihlezi sisonke sibuye lenkonzo kulelo bhethi omlona akuthi umakhelwane wakho akubuke ukuthi nalo